I-sleep apnea noma isifo sokuphefumula esihlobene nokulala ingenye yezimbangela ezisafufusa zokuphazamiseka kokulala. Izovela ngendlela yokukhwehlela okukhulu, ukuphefumula okuphazamisekile ebusuku, ukulala okuphazamisekile, ukuvama, ukuya endlini encane ebusuku, kanye nomuzwa wokulala noma wokukhathala emini. Umuntu, kwesinye isikhathi uma enesimo esibi se-sleep apnea, uvame ukulala ngenkathi eshayela, ebuka i-TV noma emhlanganweni noma okuthile. Isizathu sokuphelelwa umoya ukuwohloka ngokweqile komzila womoya ongenhla okuholela ekuncipheni komzila womoya ongenhla okuholela ekuntulekeni komoya ongena emaphashini, okubangela ukuntuleka komoyampilo ekujikelezeni kwegazi, okubangela izinguquko ezihlukahlukene zamahomoni okuholela enkingeni yomfutho wegazi, isifo senhliziyo, kanye nesifo sohlangothi. Ngakho-ke lokhu kudinga ukuhlonzwa futhi kwelashwe kusenesikhathi.